Liyakhala icilongo siyabizwa ekhaya. Liyakhala icilongo siyabizwa ekhaya. Iyagawula inkemba yokufa iconsa igazi lemndeni yethu. Silala ngendaba ezibhlungu siphinde sivuke ngazi indaba ezibhlungu. Sithi singcwabe ekhaya nomakhelwane naye usuke engcwaba. Akekho Nduduzo omunye sonke silahlekelwe. Yaphela imbhede ibhedlela agcwala amathuna. Shuthi nalawa embiwe abasebazi ogala kajana ukuthi kusazoshuba. Umuntu usengcwatshwa pheka omunye umuntu kulezi insuku. Hey ngoba ziyakhala nezinsizwa ezimbi imgodi emathuneni. Zitho kungenani zicela uhulumeni aziholele ngoba zona sezimbusuku nosuku alukhela mahala zizizwe ngathi zisetohweni zithi kwasinye isikhathi kuyenzeka zimbi imgodi emhlanje yamathuna emzini owodwa lingakashoni nelanga nomakhelwane ekhaya ukuthi abasheshise ababoni ukuthi umntwana wakhe uyabona lapha ekitchen emakhandleleni kwazisa nasemakhazeni sekugcwele. Liyakhala icilongo siyabizwa ekhaya. Iyagawula inkemba yokufa ngazi kusasa izothatha bani. Safa indlala badilizwa abantu emsebenzini aphela amathuba omsebenzi sakusebenza lona ibig nefosholo nalo mali izigqibela imizimba yezihlobo zethu thina hleli lapha silinda ukufa kodwa abanye basazivalile indlebe makuthiwa sigcina imithetho yokhuvede bashona kusho ukuthi abakholwa ukuthi sikhona lesifo. Ngizobala senokholwa mzukwane sekhamba ihlobo zenu. Wahamba ugogo emhlabeni ezihlalele ekhaya bathi ukufa kufike nabazukulu bathi bebomile bebeyobheka isavana kuthiwa bebeze beyithwala ekhanda bebengayikhumbula kanjani imithetho sekuyiphuze isekhanda. Uzayahla inyembezi kumongameli sahleka senza ngisho amahlaya sisho nokusho ukuthi ukhalela imisebenzi yakhe yobumnyama. Hey ngoba nina niyangixaka nisakwazi ukubona inyembezi ezibhalwa amagameni abantu abadala mabekhala. Bakwethu ukufa kuyagadla. Ukulalela kuyosiza ngoba nodokotela bayakhala ibhedlela bathi umsebenzi wabo bekuhlenga impilo zabantu manje babona abantu bephelele ezandleni zabo bazizwa belahlekelwe yithemba bencenga bethi Gubhela bhala inkondlo ubuyisa ithemba esizwini ngazibuza nje ukuthi ngingalibuyisa kanjani nkosami ithemba nami ngingasenalo hleze nami inkondlo yami yokugcina le ngoba ukufa kuthatha nombala vele kulungile imihla yozelo wesifazane emhlabeni baliwe ngoba nenkabi ziyakhala zithi zizizwa ziphelele umsebenzi ngoba umsebenzi wazi ukubulala abantu kodwa sekho isidingo vele abantu sebeyayifela nazo ziyaqala ukuzizwa zisengcupheni yokufa. Awuliyakhala icilongo siyabizwa ekhaya. Iyagawula inkemba yokufa ngazi kusasa izothatha bani. Iyakhala icilongo siyabizwa ekhaya. Iyagawula inkemba yokufa ngazi kusasa izothatha bani. Uyakhala omunye ubaba nenkampani yamangcwaba uthi wavula inkampani yamangcwaba ngoba nakhe efuna ukwenza imali kodwa manje abantu bafisa kuyimpukano ulahlekelwe imali usayiphelele na imali yokubangcwaba. Sengathi besingahamba emhlabeni ngoba sekushaya isikhathi kungabi thina esigaqele kufeni ngenxa yokungalaleli. Abanye bebebheka ukuhlukanisa unyaka kwahlukana inyama nomphefumulo okubona nonyaka ungakahlukani. Ukuthi sifa kangaka inhloso yabathize ngokwenza imali kulungile into engiyithanda ngokufa iyodwa ukuthi kakukhethi wonke umuntu ophelele egodini. Liyakhala icilongo siyabizwa ekhaya. Iyagawula inkemba yokufa ngazi kusasa izothatha bani. Sizwa kuthiwa indlela ibuzwa kwabaphambili inkinga nabaphambili abazi nabo bathi basazobuza eMelika ngoba thina eNingizimu Afrika sihlukene nabantu abashiselwa impepho umakhelwane kithi. Umhlaba wonke ugcwele idumbu liyakhala icilongo siyabizwa ekhaya. Bakwethu ukufa kuyagadla amathambetha siwabuyisele enkosini ngoba konke okwenzakalayo izigi zikhomba ukuthi usaseduze umnikazi. Konke okwenzakalayo kufakazela umbhalo ukuthi sesiseyinsukwini zokugcina. Umhlaba wonke unuka idumbu. Liyakhala icilongo siyabizwa ekhaya. Iyagawula inkemba yokufa ngazi kusasa kuzohamba bani. Liyakhala icilongo siyabizwa ekhaya. Iyagawula inkemba yokufa ngazi kusasa kuzohamba bani. Nanko umbhalo ngokaGubhela chapter 1 verse 1.